Hello, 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 ngathakwethu-ke nginibingelele ngiphinde ngamukele futhi-ke nalabo abangaka-subscribe bafethu-ke ngicele ba-subscribe. Bafethu-ke udaba esiluphethe namhlanje udaba oluthinta laphaya amanye-ke ama-actor esiwazi kakhulu laphayana kuZalo, nathandwa nje kakhulu, ekubonakale kuzwakalisa isasasa uma-ke engena kuma-screens wethu lapha ku-SABC 1 kulo Uzalo. Amagama abo angempela-ke laba uSizwe wakaKhumbuza kanye-ke naye-ke uThulane uNkululeko wakwaShange. Bafowethu-ke laba-ke besibazi-ke ngokuthi uGodfather nobani-ke naye-ke uThulane laphayana, and futhi-ke besibazi ngokuthi-ke amaNgwane Brothers. Kahle kahle bafike laphayana-ke ngokomdlalo nje bezoziphindiselela kuMangcobo benoNkunzi. Siyakhumbula ukuthi-ke phela-ke uMangcobo wabulala uyise, ubaba wabo. Kodwa-ke singagxili lapho bafowethu-ke, esikubonayo nje kakhulu lana nesikuqaphelele ukuthi-ke abantu bebebathanda kakhulu. Mesibheka nje enye yama-post eyenziwe yilo Uzalo laphayana-ke ku-Facebook, sobona ukuthi-ke no ama-comments abantu-ke abakhombisi-ke ukuthokoza ngokubona-ke noma ngokuzwa ukuthi-ke labantu nje bazoke bazo kahle kahle abasekho kuma-screens ethu laphayana-ke ku-SABC 1. Njengoba ubona nje laphayana-ke, ngizoke ngikuthintele nje ama-comments-ke abe mbalwa, azoba mabili nje noma mathathu bafowethu-ke, ngizwe ukuthi nizwe nani ukuthi-ke abanye abantu-ke bazwakaliseke nje ukungajabuli, ngamanye amazwi, uma bezwa lezi indaba. Uzalo ngilubona ngokuthi kuqede uNonka esikoleni ukuthi liyabheda, noNsizwa naye bambulala. Enye yama-comments leyo. Esifunde-ke enye yesibili, ithi-ke, "What Nkunzi did today was unbearable. I loved those boys, more especially Godfather. I'm deeply hurt. Why must you writers always want to see Nkunzi and Lindiwe rich? No, that soap must not be on your own interest, must be in fans' interest. Know that I will never forgive you for what you did to tonight. Never. You and Nkunzi family." So enye yama-comments leya. Bese ke siphinde futhi sikufunde la enye comment nayo ebithi ke, "But it doesn't change the fact that ubaba Ncwane was a great performer. Without him going on stage, alisekho ibhodi likaziko." Hayi ke leya, hayi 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 hayi. Okay bafowethu ke, abanye ke bafake ama-memes ke laphaya, bafaka ama-memes ke. Enye i-comment nje, ngizokufundela i-comment kube akube ukugcina le. "Why did they kill them mara? I will miss Godfather. He was developing ama-hips, shame." Hawu, kahleni bo. Hey bafowethu, ngeke ke sawaqeda wonke, singebageqi begula bafowethu ke ama comments laphaya. Kodwa ke ngingafisa nani ukuthi ke nizwakalise ke imibono yenu ukuthi ke nina ke nizizwa kanjani nani ke. Ngicela nje nikuzwakalise lokho la ngezansi ke kwi section yawo ama comments bafowethu ke. Ningakhohlwa bafowethu ke ukusubscribe uma ungaka subscribe. Ngane zakwethu ke, ngibonge kakhulu le support yenu. Thank you.